Welcome back to my channel. If you're new, please don't forget to subscribe and also do like my videos. Bafethu lana nginiphathele uDouble Ntungizwe wakwaMchunu, njengoba ke sazi ukuthi laphayana ke eGoli eSoweto bekunerally ye-MK, phinde futhi ke ngapha ke kube la eThekwini nomcimbi wakhe ke uNgizwe ke othi ke imbizo yamabhinca laphayana ke. Kodwa the day before ubonakale ke nomengameli umengameli wayo ke i-ANC, noma ngizothi ke umengameli ke walo ke izwe lakhona la eNingizimu Afrika, okuwumuntu ke esasingazitshela ukuthi ke singababona ke bebobabili ngoba bekuyinkukhu nempaka impela, ngenxa yani yezimo nendlela ke ekwake kwaphatheka ngayo uMsholozi ngaphambilini. Sikhumbule ukuthi uNgizwe ube umuntu ke oweseka kakhulu ke uMsholozi ngalezi zayikhathi ke kuze kusuka ke idubedube, njengoba ke kwakuthiwa kuboshwa kuMsholozi. Kodwa abantu abaningi banokwexwaya ukuthi ke kungani manje ke engameseki njengoba kuza lona ke ukhetho. So omunye laphaya ku-Facebook uNgizwe waqoma ke ukuzisanganisa ke i-MK Political Party ke ingakabikho ke. Inhloso yakhe ke ukondla umndeni wakhe ekuthenini ke enze ngale ndlela enza ngayo ke. So uthi abantu bengaxobi ke izinto ke ngoba ke lokho akwenzayo uNgizwe ukwenzela ke ukondla umndeni wakhe. Omunye umbono ke uthi lapha kwi-comment section, akayimaki nakancane MK uNgizwe. Laba babona ke kanjalo baqonde ukuthi ke abalandeli ke be-MK abazazi ukuthi ke babhekephi, sebengayeka ukuya emcimbini weqembu labo emcimbini kaNgizwe. Abantu abazoya emcimbini kaNgizwe ithina esingayile ke kuyona ke i-MK. Okugcina ke uthi lana ke i-MK kuyaxaka nje okwayo okwabalandeli bayo, imakwa kanjani into ke ese-North imakwa ese-South. Bona ke mebethi ke i-MK it's all over South Africa, but manje sebemakwa umcimbi oseThekwini owabo ube useGoli. Kanjani bafowethu? Ane comment mayelana nesenzo saNgizwe.